Igama lami nguGoba Enough Nomusa. Khwela, gentle, Sibongiseni. Ngabe yini ekulethe enkantolo? Ubhuti lo engimlethile la malady ngathola izingane naye ama-triplets. Emva kwaloko kwangathi sidlala hide and seek ngathi ngiyambheka ngisamtholi. Ngamubheka yonke indawo akangisamtholi ngifuna nje u600 200 rand ingane iyodwa. Kungabe uyavuma ukuthi kukhona owakwenza no Miss Goba okungenzeka ukuthi kwa result ekutheni kuphume abantwana? Kukhona engakwenza naye okukodwa onga result ukuthi kuphuma ingane eyodwa ngoba sayenza le yanto kanye. One round, one position, 1 minute. Bese ungitshela ukuthi izophuma 3 wengane 3 idlaliwe ngathi My lady khokhu 200 nangikhokhu 600. My lady ingiphatha abhlungu lento ukuthi njengoba uclient wami esekhazile ukuthi 1 round, 1 night, 1 position, 1 minute. 1 minute. Uyayibona leyo nto ukwazi ukuthi usungakhiqiza 3. U3 phela akuyona into encane. Sifuna ukuthi untombazane asho ukuthi obani obababanye balezi ingane. Ngoba balezi ingane into yakho into emkanje. Uyambona mfishane ile yakhe. Yabona lezi ezinye futhi lezi ezinye ke njoba zina 6 months sezine public hair. Zine theft. Hayi ayikho ke lo. Yayibona manje uyayibuza ukuthi ngempela lento enzeka kanjani. Ngoba le ilungile. Uyayibona ukuthi ifuzo uyise. Impela You know, umanje angina. inomoya omuhle le yangani ina 6 months. Inomoya omuhle. Ayikhala khali nje. Hey lezi ezinye ziyaqandula. Ziyaqandula lezi ezinye uyayibona kuzona ezakhe. I-approach yazo azikho uzothina azikho gentle njengegama lakhe njengoba ewukhwela gentle. Yeah. Yabona mangabe ekhwela gentle u-gentle nangomunye u-gentle junior lo. Yeah. Phela ngempela ngifuna ukuthi uyibhekisise i-my lady lento. Ngifuna uyibhekisise. Kungabe yini ekwenza ucabanga ukuthi zonke izingane zakhe? Ezakhe malady ku-obvious. Lo muntu lo sengihumiliateile emphakathini. Izingane zifana zinamehlo awu2 angithi nawe unamehlo awu2.